Sanibona. Ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu. Ngiza kunina namhlanje. Kulamalanga ngihamba nezimfundiso zikaNkulunkulu, ngihamba ngezwi likaNkulunkulu, angihambi ngokwami. Ngithola imilayezo and ngiyayindlulisa. Namhlanje uNkulunkulu ufika kumina nolwazi. I'm Nobakheli, by the way. Hello, uNobakheli lona. uNkulunkulu mayekhuluma uzokhuluma ngenkonzo endala. Iyephi inkonzo endala bangcwele? Uthi uNkulunkulu kwenzakalani? Uthi inkonzo endala besishumayela ngenkonzo endala. Inkonzweni endala beyihlukanisa isono nenyama. Inkonzo endala beyinokuthula. Inkonzo endala beyinkonzo ekhuluma nomoya wakho nomphefumulo, amahubo, emhlabelelo, intshumayelo zenkonzo endala. La khona umoya oyingcwele bowehla kungakakhulekwa, kungakashunyayelwa, kungekenziwa lutho. Enkonzweni endala bekuba nembhedesho. Enkonzweni endala beqala kumenyezwe ithunywa zezulu, kumenyezwe umoya oyingcwele izingelosi. Kodwa manje inkonzo endala ayisekho. Uthi uNkulunkulu manje asisakwazi ukushumayela, asisakwazi ukuhuba, asisakwazi ukukhuleka engekho ama-organs. Uthi uNkulunkulu manje sesizibona singasashumayeli kahle mangabe singeze ukusho lento efuna ukuziwa abantu. Kanti inkonzo endala besilalela umoya omngcwele, besithola a message from the Holy Spirit siyidlulisele kubantu. Inkonzo endala beyinokuthobeka. Inkonzo endala bowuza uhloniphekile enkonzweni, bengekho umahlebana. Intshumayelo yenkonzo endala beyithi mangabe ikuthinta uze ukuthi this is the Holy Spirit speaking to me directly. Inkonzo endala bekuthi mangabe imhlabelelo yakhona malithi nje izwi lahlaba inhliziyo yami langisusa esonweni, bethi mangabe uNkulunkulu ethi ngimile lana, athi ngilinde wena moya omngcwele. Kodwa manje intshumayelo, inhlabelelo, yonke into ayisafikile uNkulunkulu asefuna sifike khona. Umoya omngcwele awusehli. Sesithathe into kaNkulunkulu sayenza yaba ngeyethu, sayiguqula, sayiphendula, sayenza lento uNkulunkulu angayifuni. Ngalokho sesiqhelile ezwini lakhe, saqhela enkambweni yakhe afuna senze ngayo. Sesithathe izinkonzo sazenza zaba yi-content, asisenze indlela uNkulunkulu afuna ngayo. Iphi inkonzo endala? Uthi uNkulunkulu asikhulumeni ngenkonzo endala. I'm challenging you. Inkonzo endala iphi? Kuphelele phi ngenkonzo endala bangcwele? Thina-ke ekuthiwe sizithunywa, sibiziwe ukuthi asibe ngabadobi babantu. Sithini ebantwini? Izwi lanamhlanje lihamba ne-prosperity. Izwi lanamhlanje sesithini? Wozani kuNkulunkulu nizothola konke. Asibatshela abantu ukuthi ezwini likaNkulunkulu akukho ukuthula. Mangabe usezwini likaNkulunkulu fanele wazi ukuthi uzifaka kuphi, ngoba uNkulunkulu akalali. Uthi sizolwa nemimoya. Kodwa manje sesithi mangabe ufuna ingcebo woza kuNkulunkulu. uNkulunkulu akazwani nemnotho. Sesithi manje mangabe ufuna ubukhazikhazi woza kuNkulunkulu. Inkonzo endala ayikazisho njalo. Kwenzakalani ngenkonzo endala? Simlahlephi uNkulunkulu bangcwele? Kwenzakalani ngomoya oyingcwele? uNkulunkulu akekho happy ngathi. And I'm glad ukuthi ungithumile ukuthi ngizosho njalo ukuthi asibuyiseni inkonzo endala. Ngiyabonga.